Hayi, angeke usawakilona phezulu na ungixolela ngempela usine awulindo siyoxola ngomfakazi. Sokhuluma ekuseni-ke sithando sami. Ncese bakithi ukukubambezela kade ngisakhuluma nalesi sicefe sale ndoda engihlala nayo. Hayi kanti-ke akunankinga ngiya-understand. Eyi kodwa nendoda yakho iyahlupha. Indoda uhlezi unayo yini? Oh mama, ingathi usiyahamba nje. Ngizongishiya noba ebusuka kangaka. Ingathi nawe ubaba ngathi uzohamba nje. Khululeka mntanami, ukhona ubaba wakho, uzosala naye. Njengoba ngihamba nje nami ngosebenza ebusuku angithandi. Ngozama imali ukuze sibe nempilo engcono. Okay mama, nami ngiyakuthanda. Usebenze kahle. Okay mntanami, sengiyahamba usiyosala kahle. Ngiyabonga isithando sami ukuthi ngihlangabeze. Hawu bengeke ngihlale ngingakuhlangabeza nesithando sami ungaze udliwe amanqala emkhukhwini. Hasan. Awu. Ewu. Unkosikazi ngabe bengena yini namhlanje? Hawu, Sne. Hawu ngofa indlala namhlanje. Sho ngizolala ngidlala igalofu, ngilala ngimise kwekokapha. Ewu. Hawu kanti asisafiki yini la siya khona kunini ungiguduzisa imikhukhu? Hayi khululeka sithando sami ikhona khona la esize khona. Sithando sami. Hello sithando sami Vumani. Hawu. Uhambe kahle kodwa noma ungasariphothanga nje ukuthi ubuye emsebenzini sithandwa sami. Kodwa ngayini ngaphandle kwakho? Umuntu wami. Sicela ungakutshela ukuthi namhlanje ngongena i-night. Hawu baby. Yazi yini baby? Isitokhi siningi la emsebenzini and nebhosa yami isafuna ukungisebenzisa. Ngicela ukuthi sikhulume ekuseni uma sengiphuma. I know. Okay baby. Sokhuluma mase ubuya, sokhuluma mase uphumile emsebenzini sithando sami. Ngiyakuthanda, uthandwa yimi yezwa. Hawu swidi lami madoda. Ngabe ngithi isitofu sami samalahle madoda. Hawu phela uyashisa mama. Sokhuluma ekuseni-ke sithando sami. Ncese bakithi ukukubambezela kade ngisakhuluma nalesi sicefe sale ndoda engihlala nayo. Hayi kanti-ke akunankinga ngiya-understand. Eyi kodwa nendoda yakho iyahlupha. Indoda uhlezi unayo yini? Hawu isikhelu phara wami. Hawu relax nje sengikhona edani. Kanti-ke khululeka-ke vele nesevisi sizoqala. Phela mina wedali ngingangisho e-America ngey'nyawo ngisuka nje khona khona e-South Africa. Yebo into efana naleyo. Ewu, akodwa Sne, ngokusebenza ebusuku sithandwa sami. Ewu. Eh. Hey. Hawu kodwa ngoSne madoda. Isithando sami siyenza ngempela lento singishiye ngedwa. Eish. And mhlawumbe seyilele-ke. Iy'ntombi zami lezi ezinye. Uzolala imisuko ekugalofu. Umuntu uzolala imisuko okapi phela namhlanje. Ewu. Uthi ngizama ukufonela noma ngabe usilindile-ke, usilindile mhlawumbe uzolibamba. Uma ngizama ukufonela usilindile, yazi inamba yasilindile, inamba yasilindile. Alibambe. Ngabe iselele futhi. Yabona nje nazo intombi lezi ziyahlupha mani. Oh. Khona noSamke. Hayi lo ngiyamazi for sure uzolibamba vele. Hawu. Hlezi sungikhumbula. Hello Samke. At the tone, please record your message. Voicemail futhi. Aha man. Hayi. Asekho manje omunye ngamzama. Ngizoyenza njani lena? Phela ngeke ngilale ngedwa. Sengize ngaphuza nale mbiza kaMagumedu umhlaba suza. Hayi. Sengigawule zaphuka zonke manje. Mntanami, ngixolele. Lokho engizokwenza. Mntanami lo hayi ngoba lokho engizokwenza ngikwenzisa ngoba mhlambe angikuzali. Wafika noma wakho. Hayi uSinena uyongixolela Nkosi yami. Imbiza iyagijima phela ngiyayizwa manje inyusa imithamo. Hayi. Ngeke. Usawoti lona phezulu manje. Ungixolela ngempela. Usine awulindo uyoxola ngomfakazi. Omqonqovumane. Vola indimi isibhakabhaka lezi zakwange vola. Yeza. Ngondondo vola mngani. Mina mngani wakho mngani. Mina ngayi-one. Funani ndoda? Nami ngiphuza mase nizophuzela kuthini? Ubekwa yini ebusuku ndoda? Ah, meseve. Awenzi ishumi mfethu. Bhakabhaka ngiyazi ukuthi sijwayelene kodwa mase uzongivusa ngalesikhathi ndoda. Uzongivusa ngalesikhathi mfethu. Bani isikhathi? Yabona mfethu. Ubhiya lo uhloliwe usuka phesheya kwezilwandle. Yabona sendifuna nje R1, R1. Uyandigqobha ngo-R1 mfethu. Hayi, ungadlali ngami mfethu. Ungadlali ngami. Manville. Hayi. Mangihambe, ngihambe. Ngihambe la. R1 la. Le R1, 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 R1. Nganibhampeli mfethu. Uyahlupha mina. Na, kayi-one. Mina kayi-one. Mina kayi-one. Kayi-one. Baba, hamba ndoda, udakiwe. Sithola into thola lapho. Mfethu, eyi nami mfethu angisathandi ukuphuza kanje mfethu. Eyi ndahlukumezeka mfethu. Hlukumezeka umuntu wesifazane mfethu. Esensakuthandayo lapha kum mfethu. Eyi. Wathi heyi Nkosi yobona. Baba, sewadawa kanje. Hayi. Ngaze ngacishe ngawenza amanyala kodwa Nkosi yami ingane encane. Ngaze ngacishe ngawenza amanyala ingane encane. Mhlambe nayo nje bizodawa kanje yami sindala iphatheke kabi. Hlezi ihlukumezekile, stress. Ya, uNkulunkulu usebenzisile le ndoda lesibhakabhaka. Yazi abanye abantu ngazi ukuthi bayadakwa, abanamsebenzi walutho. But uNkulunkulu avele balethe nje bakhuluma into ephilayo. Ewu. uNkulunkulu azangithethelele ngawe. Ndodakazi yami. Ngiyakuthanda. Ngizokwenza sure ukuthi manje akekho umuntu osondela kuwe. Ngenze sure ukuthi ngiyakuvikela. Hayi, ngimbathise. Nkosi, ungixolele.